Esibathandekayo khona sizosibona ngokushesha uqhubeke inhlelo bathandekayo amahubo 19 ivesi ka9 if I'm not mistaken cabanga kanjalo asifundele uzosifundela ngicabanga ukuthi ukuhlakanipha sikhuluma ngezwi phela mekuthiwa kuzokwenza i-word of wisdom izwi phela liyona wisdom haleluya. So uNkulunkulu siyambonga asifundeni-ke izwi lenkosi soqhubeka nje. Amahubo 19 verse 9. Yeah. Insizwa yokuhlanza kanjani indlela yayo na? Ngokuqaphela kokwezwi lakho. Siyabonga kakhulu. Izwi lenkosi leli alisoze lajwayelwa liyizwi nje eliphilayo belinamandla. Aliyona into engajwayelwa ngoba noJohn 14 la ayikho into ejwayelekayo lapho. Liyaphila linamandla. Haleluya. Manje la kuthiwa-ke insizwa yoyihlanza kanjani indlela yayo. Lo mbuzo obuzwa uDavide umbuzo lo bathandekayo. Uqala athi insizwa yoyihlanza kanjani indlela yayo na? Uyazi ukuthi uDavide manje imbuka kulesi sikhathi ungathi wayebuka lesikhathi esiphila kusona ukuthi esikhathini ayephila kusona yena wabuza lo mbuzo ungathi ubuzela kulesikhathi esiphila kusona ukuthi insizwa noma angithi nje umuntu omusha akayihlanza kanjani indlela yakhe na. Niyezwa bathanda ake ngithi nje esikhathini esiphila kusona insizwa ingayihlanza kanjani indlela yayo na. Asingawubalekela umbuzo lo obuzwayo lapho ukuze khona siqonda kahle le ndaba sizwe kahle. Ngizonamathela kuwo bathandekayo isikhathi esiphila kusona unezwi futhi ngicabanga ukuthi livela kuyena uDavide livela khona ngale kumahubo noma ngazi noma lapha lo yena uDavide amahubo anabantu abaningi abawabhalile. Okay, lithi-ke leli verse akulungile ukuthi abantu ababi belulele intonga yabo kwabalungileyo hlezi abantu abalungileyo balulele izandla zabo kungcolileyo. Ichaza ukuthi akulungile ukuthi abantu ababi babe ngaphezulu kwabantu abalungile noma akulungile ukuthi abantu ababusayo kuba abantu ababi abangaphezulu kwabalungile ngoba hlezi nabantu abalungile balulele izandla zabo kokungcolile. Niyezwa bathandekayo. Alright, kusho ukuthi kufanele ukuthi kuba abantu abalungile ababusayo ngaphezulu kwabantu abalungile ngoba uma abantu ababi abane-authority ngaphezulu kwabantu abalungile kungenzeka ukuthi nabantu abalungile balulele izandla zabo konjani kongcolile. Alright, la ngifuna ukuthi-ke ngikhulume khona uDavide mayekhuluma kulesiya sikhathi into esiyibonayo nesiyibukayo ukuthi uma yethi insizwa yoyihlanza kanjani indlela yami yona siyabona ukuthi isikhathi esiphila kusona ngathi abantu bonke basolwandle olwandle lwezinkanuko ezimangalisayo. Bonke abantu abaningi babhukuda olwandle lwezinkanuko. uDavide mayibuka lento wathi webuka lesikhathi la abantu ngisho nabakholwayo bephakathi. Niyezwa bathandekayo bephakathi ekungcoleni. Niyezwa bathandekayo ukungcola kusuka nangaphandle kuzongena ngaphakathi nangaphakathi ukungcola kukhona. Haleluya. Ukuze ukuthi-ke umuntu omusha ayithi umuntu omusha uyihlanza kanjani indlela yakhe na kulesikhathi lesiphila kusona kulesikhathi lesiphila kusona. Umuntu omusha uyihlanza kanjani indlela yakhe na. Lase kujike khona yonke into bathandekayo nabantu abangaphezulu-ke nabaphetheke abaphethe abantu abasendlini kaNkulunkulu uma bebabi uma ukuthi nabantu babi bazohlanzeka kanjani laba abakholwayo na. Kodwa umbika into eyisimangaliso uDavide uthi ngokuqaphela izwi lakho. Niyezwa bathandekayo uthi ngokwenze njani izwi lakho.
niyazi ukuthi abantu uNkulunkulu uthi noma ugeza ngensiphelile ugeza ngesoda kodwa uthi ububi bakho uphambi kwami. Uyazi umzalwane uyavuka ekuseni ageza bemuhle kodwa uze kuyohlwa izwi lenkosi ngazangathini. Umzalwane uyashanela indlu yakhe kodwa indlu kaJesu ingashanelwa ngezwi lenkosi, which is okubaluleke kakhulu ngoba inhliziyo leBhayibheli ngathi inhliziyo ngoba kuyilapho kuvela khona ukuphila nokubi futhi kuvela lapho. Yesu bathandekayo, izwi ilona elihlanzayo. Yesu bathandekayo, mina bathandekayo ngingathi nje into engangisiza kakhulu ekukholweni kwami nesangisizayo, ngiyayithanda le ncwadi le ngiyayithanda ngoba iyona ehlanza umuntu. Bathandekayo, ngiyavuma ukuthi abantu bathanda ukushumayela. Le mabandleni ethu thina abantu bakamoya, bonke abantu bathanda ukushumayela. Bonke nje, wonke umuntu nosapho uvula inkaba yakhe engakasuswa inkaba yakhe nawo ufika epulpit ashumayela. But impilo yakhe ingabi lento ayikhulumayo. Ngoba impilo yakho ifanele ifakazele lento oyikhulumayo. Yesu bathandekayo, impilo asikhulumi ngevesi ongakhuluma. Izwi bathandekayo liyafundwa izwi kodwa libe sengqondweni. Okunye maselehlele enhlizweni, ngoba enhlizweni yilapho lifike lisebenze khona. Haleluya. Yilapho lifike lakhe impilo yomuntu. Haleluya. Yilapho lifike lishintshe impilo yomuntu. Haleluya. Impilo yomuntu ishintshwa izwi lenkosi, ayishintshwa. Umuntu akashintshwa ukushumayela, ashintshwa amavesi yonke into. Bakhona abantu abaza amavesi kodwa aba-well versed. Yesu bathandekayo, kodwa namhlanje basemahlazweni amangalisayo. Amen. Ivesi lenzi umuntu ushintsha isimilo sakhe, kodwa izwi elidliwe langena enhlizweni ekuyilona elenza umsebenzi. Amen. Ngicela ungibambele la. Bakuphilisa ulethile amanzi. Apha amanzi. Tshela-ke tshela nje tshela amanzi asinawo amaningi kodwa uyabona ukuthi yini oyibonayo amanzi nongcono yini oyibonayo? Okay, ungasho ukutshana bekuzikile kodwa ngokungena kwamanzi benze njani? Bakhuphuka intoni? Utshana okunye kuphumile kodwa kunekusele lokhu bebesukushaya manje siyabona ukuthi amanzi asinawo amaningi kodwa-ke angithi uyabona nje ukungcola kwenze njani? Kuyaphakama. Sithela amanzi thina kwenze njani? Ukungcola kuyaphakama. Ukungcola lokhu uma kulokhu kuthelwa amanzi sokuze kwenze njani? Kuzophuma konke kusale ntoni? Kusala amanzi phakathi. Kanjani amanzi aklini? Ukungcola sekwenze njani? Sekuphumile. Izwi lenkosi imali isetshenzwa one day zonke insuku lenza lo msebenzi. Ngoba umuntu ungcolile, ukungcola komuntu isono lo sibathandekayo ukungcola okusepheleni. Isona kuyona into ongazithi iyaphatheka ngoba noma ngakuhliza inhliziyo yakho ngeke sibone, isono ngeke sisibone. Ngayihliza igazi sithi besifuna ukubona ukuthi ufebe buphi la ngeke sibone ngapha. Besifuna ukubona ukuthi la kuthanda amantombazane kuphi la. Kodwa cha, kuthelwa amanzi la. Uma sekuthelwa amanzi lokho etheliwe nje lokho etheliwe kuyaphakama ukungcola kuze kugcine kwenze njani? Ngezwe bathandekayo. Ichaza ukuthi
amanzi mayethelwa zonke insuku kuyahlazeka lithi uNkulunkulu likahlanza lihlambulula ibandla lakhe ngesigezo samanzi ngezwi ukuze azakhele ibandla elingenamlibi nasisihla nanto enjalo ngiyezwa bathandekayo izwi lona elikhipha abazalwane abangenamlibi nasisihla nanto enjalo ngiyezwa bathandekayo kulenza ukuzogcina ngoba bathandekayo ngisho lelo uyayibona nawe ufundisa uNkulunkulu i-entertainment engene kakhulu ebandleni izwi labuyiselwe emuva kwayi-entertainment u-entertainana kwethu izwi lashoda awuzoloke entertainment iyaduma akumsindo kuyaduma kuhle ukuthi zibe khona insimbi but uma ushode izwi ngoba uJesu akayishongo yonke into esiyenza yena uJesu wathi hambani ngenza abantu izizwe zonke abafundi nibafundise ugcina konke nginiyale ngalo today bawucilize ekhuluma izwi ukungcola kuyaphakama the day kukhulunywa izwi ukungcola kuyaphakama kumuntu ngesikhathi naye ehlala ekhaya efunda izwi lenkosi ukungcola kwenze njani uyazivumela kuyoze kube njani azabe right umzalwane ithi iBhayibheli bangcwelise ngezwi lakho lintoni liyiqiniso haleluya izwi lenkosi lona elakhi ikholwa izwi lenkosi lona elakha ntoni ikholwa ngicela ukuza mina wekhona amakholwa nomoya ingcwele lana aphedayo namhlanje ngoba ngisho izayoni lezi zizalwe oDaniel Nkonyane bese faith mission bazibaphuma ngendlela baxoshwa ngenxa ukuthi benza imikhuba bexoshiswa yona njalo imikhuba oDaniel Nkonyane izayoni lezi akubona abantu abangcolile abantu ababe nomoya sengibuza ukuthi ke baphi njengam abantu abenomoya ingcwele laba ngikhuluma ngabantu ababengenawo umoya ingcwele kodwa kwandi izono ngenxa yani izwi siyagijima izwi alibona bathandekayo simele ukuthi izwi libe yiyona into yokuqala enhlizweni zethu haleluya ngoba lizosisiza niyezo bathandekayo lizosisiza izwi liyalakha ikholwa kodwa ushumayela kulakha ikholwa umuntu uyashumayela ngento angayiphili nangayazi lezo bathela umuntu uyashumayela ngento angayazi nangayiphili lengakazi simsize even one day kodwa ke kuyenzeka phela uNkulunkulu umoya engcwele asebenze ngento ke mhlawumbe mefuna usiza abantu bakhe kodwa uqaphele lokho ukuthi wena sizakala thina enye into thina befundisi sifika la sesishumayela nje khona kubantu sigcina sesifika la ekutheni hayi noma ngasafunda ngaswi noma ngasahlanzekile mina kodwa manje apply kwabanye abantu isifundo kanti kancane ukungcola kuyasondela kugcwale mina ugcine sekubonakala ukungcola ngoba bonke ofebela abangishilo ngathi ukungcola niyezo bathandekayo bese ke uGumede kasetholakala seshumayela kanti naye uyisingcobo niyezo bathandekayo ngithi ke la asiwathandeni amanzi uthi uNkulunkulu uthi uJesu mayesihamba mina banikile izwi lakho angiyazela ukuthi uthi mina banikile izwi lakho uNkulunkulu ayikho into ayithembe njengezwi lakhe izwi lakhe ingaphezulu kwegama lakhe uthembe izwi lakhe kuyona yonke into uthe njengemvula ehlele emhlabeni kanjalo nezwi lakhe kuyela kuye ingakwenzanga ilethele bona ngiyazobathandikayo lapho kuyele ezulwini izwi nawenzanga umsebenzi abalithanda lizobasebenzela abalithanda benze njani liyabasebenzela haleluya haleluya Amen. haleluya amen mhlawumbe omunye ke sihlupheka ngayo ke abantu abasha ngoba enye izinto esihlupheka ngayo mhlawumbe indaba zokuthi imishado awunkosi yasiphumeleli sizwile la kuchaza indaba zongaphumeleli bathandekayo indaba okuphumelela isetshenzwa uNkulunkulu niyazobathandekayo ake ngichazele lokho ukuthi akuyi ngabanejubani kwinelesi akuyi ngabahlakaniphileyo ukuthola isimba bonke bahlangabezana namajubane ekhaya yonke into enziwa uNkulunkulu inamajubane ekhaya yonke into ngaphansi komthunzi welanga inesikhathi if ungase uzigcine ngezwi likaNkulunkulu usebenze uzigcine ngezwi likaNkulunkulu usebenze imisebenzi yonke ukuze noma ngathiwa ke ngoba umzimba ufi abantu abaningi bagcwala ikhamba bathi how messy akusukholwe nje ngaluzi inyama ziyaphela no ungashada kanjani but into ebalulekile ukuthi wena inhliziyo yakho ayilondwe yizwi likaNkulunkulu lezo bathandekayo olungeke usuphumele emahlazweni bese uyasebenza ube busy bekwena into osuba busy ngayo mangabe kwenzeka umzimba uphinde wenza ngendlela yayo uyotshela ukuthi hayi usumdala phela uyokala but awusho ukuthi manje sekufanele kwenzeke ukuthi manje haleluya amen ibalulekile indaba yokuNkulunkulu nokuhlala noNkulunkulu nje sibe nesikhathi yazi isikhathi esincane esiqalwa noNkulunkulu
isikhathi esincane nje sibalulekile senza umehluko onzima kabi. Isikhathi le nezwi leNkulunkulu nomthandazo ayisekwake ngoba vele umthandazo wakhiwa yilona izwi lenkosi. Yilona izwi lenkosi eliphehla umthandazo. Mase liningi yilona nje vele lithandazisele wena uguquzo besimangaliso. Haleluya. So ngisho ukuthi umshado ninazinsizwa lithi iBhayibheli indlu nefa kuvela kuyise umfazi ohlakaniphe uvela kuJehova. Umfazi uvela kuJehova akaveli emehlweni nasemini. Wena ungambona kodwa uNkulunkulu ohlelela abantu izinto niyezobathandekayo isikhathi esikaNkulunkulu njengoba sengishilo ukuthi bathandekayo into eziningi ezisilimazayo thina ukuthi nasi isikhathi siyahamba angishadile mina angiphumeleli mina futhi nabo abantu bayaphumelela abantu baphumelela ngani ini indaba thina abantu abakholwa sizaphumelela usathana vele kuhlanganisa athi buka abantu bezwe nina niphumelele uthi uDavide nami ngacishe ngaba sekubini buka abantu bezwe bephumelela uthi ngacishe ngaba sekubini uthi ngacishe ngawa in fact uthi ngacishe ngawa mawufunda iBhayibheli usathi ke u17 ke lapha mawubo 73 verse 17 uthi ngaze ngayongena kwi-sanctuary endlini engcwele kuNkulunkulu uthi lapho ngafike ngabona khona ngoba endlini kaNkulunkulu noma kwi-presence kaNkulunkulu yilapho ubona khona izinto uthi ngababona abantu ababi ukuthi nje babusise kwesikhashana bese kuyadlula ngoba abantu abaningileyo bazibe bemathuneni abo abantu ababi kakusasa kathi behamba nezimoto ezinkulu ezinamasonto emhlane kakusasa bazobe bengasekho. Haleluya. Kodwa lithi iBhayibheli ibheke uqotho mubheke umuntu ongasoleki umbheke umuntu oqotho ngoba ugcina umuntu okuthula kuhle awuzogcina kabi ugcina umuntu okuthula kuhle uzogcina kahle. Haleluya. Ugcina kahle konke kunesikhathi sawo ngaphansi somthunzi welanga. Haleluya. Akuyi ngabahlakaniphileyo ukuthola isiqwa akuyi ngabanejubane ukuthola ukuwina irace kodwa bonke bahlangabezana namathuba nezikhathi mhlawumbe ukusiza lapho ithuba lakho liyeza nje diye. Haleluya. Lisakhiwe ithuba lakho kuyoza indoda eyohlala kamnandi nayo ngoba amadoda akholwayo ayabashaya abafazi olujahe lapha abasebe lapha bacabanga ukuphuma ngoba bathatha abantu abarongo asebe lapha bacabanga ukuphuma olujahe khona ngoba bathola abantu abarongo bathola abantu abarongo bayibambela sebejahwe inyama esebonza ingeke ngisathandaza naku sefikile nje uNkulunkulu useyilungisile indlela yakho. Haleluya. Ngabo manje kana indlela elungile uzelwe umuntu ongafanele utheze empilweni yakho obefanele naye kwenye indawo. Haleluya. Wenza kuwena uyafika laphana sebengasekho abefundisi nobani ebusuku anqana ukuthi umekushaya bazobona mhlawumbe bekushaya ngepha bekushaya ngesibhakela avela kupress athi awuzwa wena. Unganena kanjani uzoyabona ifoto abantu ngoba ushawe endaweni ethile nje lapho nje ngizofezela abantu uyathanda ngakugule ngethawula athi awuzwa ngethawula elima awuyayazi lento ngisho ukuthi bathandekayo thina abantu abasha nensizwa ngokunjalo akona mhlawumbe osisi kuphela nensizwa ngokunjalo nina eJaponesi engafuni uNkulunkulu ukuthi nishade nizobabona onesi uzoba unesi endlini bathandeka ukukholwa kuyasiza niyazobathandekayo mawuyisizwa hlala ulinde uJesu maye uJesu nangu umuntu ofanele thatha lo ngamboni ukuthi unesi ngoba unesi unesi endlini. Uzoba sesibhedlela noma eselana upheka wena ungapheki ngokuthatha mhlawumbe uzasiwashisa ijabo usuthanda noma sekufika abantu athi ayipheka lapho wena kwakubona abantu ugijima athi isula nasi ingane phela lapho ngiyakhathala ngiyasebenza uma ingane usukuba amalangeni usebenze ngoba wawufuna ntoni angisho nesibarongo bathandekayo asikabheki kambi wena wathola into oyifuna awuyanga kuNkulunkulu. Niyazowaza lokho senza ukuthi umuntu omusha kahlale kuJesu uJesu nesikhathi sakhe bathandekayo uNkulunkulu lo suku oyikhalela wena suhlale 15 years abanye kade bashada bayakhala ngebakuthele bayakhala lapha emahlangeni bakhusha ebakhala lapha emasayibana amazaleni
bathatha ozangwashi instead of babuze uNkulunkulu bathatha ozangwashi ndizela phansi bayeke inkosi bayebuza uNkulunkulu abanikeze inkosi bandizela phansi noma bazingwashi bani lento lisho ngathi wena uyisangamo kodwa ke iyaphila inamandla ngoba abantu abasha bayahlupha bathandekayo base bekumshada nabo sebeyahlupha abanjengama abamanje bayahlupha bathandekayo bayahlupha abantu mase befuna ukushada bathandekayo ngisho ukuthi njengoba bengisho ukuthi hlala noNkulunkulu lindela uJehova uzokuphakamisa udle ifa lomhlaba lindela uJehova ulonda indlela yakhe uzokuphakamisa udle ifa lomhlaba uJehova kwabathembekileyo uziveze ethembekile kodwa kwaba yigebengu beziveza kube isigebengu ngendlela wena owayenza ngayo mawuthi ufuna umuntu oright kanti ungcolile enhlizweni yakho kulethele isingcolo lesiyofika la sithi ayi ngifuna umuntu oright okade akholwa kanti athi ngene nje ingcoli ziyakwazi ukubonana ingcoli mhlambe nawe insizwa libona intombi la kuthiwa yedikholwa ngisisiwe kahle kanti isingcoli athi uNkulunkulu ngeke ngithathe umuntu wami oright ngimnike isingcoli no ngizomnikeza isingcoli esifana naye amen uNkulunkulu kwabathembekileyo uziveze ethembekile kodwa kwezinye ingcoli futhi uziveze engcoli uziveze lento yilona wena wena bawufuna ukuhamba kahle noNkulunkulu hamba njengana labantu ababezocela kuJesu ukuthi abasize haleluya bavele bathi uJesu hambani niziveze kumpriest bavele bahamba nje labo bantu kuthiwa bathi besendleleni bavele yenzeka into ababeyifuna omunye wabuya wazobonga endleleni lokholwa kuyahanjwa noma ungaboni lutho uvele uhambe nje yonke usendleleni indaba yakho ilungu usendleleni umoya wokuqala azivele emuva yophenduka isiduli sasawuthi umnandi bathandekayo ngisho ukuthi kodwa indaba yami ibila ekutheni asililondeni izwi singabantu abasha njengoba kuJune 16 sifanele ukuthi sizikhulume zonke izinto uNkulunkulu muhle bathandekayo kodwa uyabagcina abaphephela kuye uyabalondoloza abaphephela kuye futhi uyababusisa abaphephela kuye ngesikhathi esifaneleyo niyazo bathandekayo Amen. Mawe insizwa nje bujoka hlala kulobu kumsizwa uhlale kubona ulindele uJehova ngoba uNkulunkulu uyalindwa sekunje ngokuthi manje emhlabeni abantu bayabuya emshadweni babuyele emuva abantu abalapha ngaphandle bayabuka ukuthi nanga namakholwa ya divorce esiyekeni divorce into ejwayelekile ngiyazo bathandekayo ngisho ayezwa leyo nto nje umshado mangabe ubona ukuthi nje enhlizweni yami inkosi ngicela ungisize ngicela usize inhliziyo yami ngizokhonza ngize ngidlule emhlabeni umshado mawungekho fine ngicela ukulunga nje mina ngicela ukulungisisa uNkulunkulu akwakhe uNkulunkulu akwenzela umuntu ngesikhathi esifaneleyo makufanele kimi yokwenzela leyo niyazo bathandekayo sengibongile kodwa mina ngiyakwazi ukuba insizwa ngomusa kaNkulunkulu ngagcina uJesu ngomusa wakhe niyazo bathandekayo ngomusa wakhe ngagcina obani hayi ukuthi mina ngazigcina ngagcina umusa kaJesu kodwa ngoba futhi ngangimthanda uNkulunkulu ngoba ngangithandela izwi lakhe ngibukela umthetho wakhe ukuthi ungisize empilweni yami haleluya uNkulunkulu wangisiza ke ngezwi lakhe wangiphilisa kuze kuzoba manje uNkulunkulu ngisamthanda kakhulu ngubaba ngiyamthanda uJesu mina kwenza isimangaliso ngoba ngangishumayela komuthisa ngishumayela nje ngisekuncane ngazi ngubani washada kuqala phakathi kwethu ucela wena washada kuqala ucela ngoba shumayela kodwa mabashada kuqala bona haleluya mina ngabashada lo ngishumayela nje futhi ngena ndawo uyazi ukuthi ngena ndawo Until uNkulunkulu wangithetha hayi sekufanele manje ushade. Futhi uthi wathi hayi sekufanele manje. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uma ngabe ezokuzisisa ngeke uyabatshela abanye abantu ithi bathi uNkulunkulu akenzi ukuthi emhlabeni ngayibika ngindaba yaleyo nto ezincekweni zakhe abaprofeti. Niyazi nje emhlabeni kodwa abantu abaprofeti uNkulunkulu abamisile utshela ukuthi lento izokwenzeka empilweni yakhe right. Amen. Bakonfirm into wena usuyazi batshela ukuthi uNkulunkulu uthe kumina into ethile right yenze leyo uzwe yabona bavela into eziwe wena wedwa uNkulunkulu akakutsheli ukuthi lento yenzayo right kodwa iyona mina ngathi wayinami umama mthilisa ngelinye ilanga wathi ngimbonile unkosikazi wakho wathi ngimbone kanjani
Kodwa yantombazane engiyibonile mina ngokutshela mina Hasanisa ngayibona ngokutshela. Yena akasephozweni kwangena lo sisi wathi mamthilisa. Nangu sisi yena ubusazi wakho. Athi kwangoma ngoba ngangivele sengazasho into engangazi. Ngangitshela into engangiyazi. Athi Nkosi mawubona. Ungayelezi into lokho. Wazwashawa amadoda namhlanje awalungile. Amen. Baphelile abantu abathembekile emhlabeni bazalwane. uNkulunkulu nje uneremente usengabancanyana anabo abagcinile enza abazibona zoshayela ngabo kuze kungena lapha abangalungile bathi emhlabeni bayashoda abantu abalungile. Khona sayidlalela-ke maka umeke sokwesithandazo sifona uNkulunkulu evuma ndlela. Hayi maka Imancane. awume nje noma ngaphela unyaka wonke awume nje hayi awume sisathandaza. uNkulunkulu uyoza kume nomunye ofika njalo ikona ushada nomuntu okanje phinde kuvele omunye ngoba impilo izofakazi ababili nabathathu. Amen. Uthi Nkosi ngiyabonga Jesu uyaphila unamandla wena ongenzele lento niyezwa bathandekayo. Amen. Mina ngabonga uNkulunkulu athi Nkosi ngiyabonga ukuthi wena ongenzele lento ave mhleli kahle. Serious. uJesu enza noma yini ayithandayo usekasanda bathi la isekolweni mangabe inhliziyo yakho uyinamathisele kuyonto uzolimali ingenzeki ngivela ukudluza inhliziyo yakho ukuthi hayi sengiyakholwa manje ukubamba nabakholwayo ngoba musahamba ngomshado khona ozovela vele kanti isigebengu sikunikeza isigebengu sakho ngoba usuyaphuthuma. Sokunika isigebengu isigebengu akungcono ushawa kodwa uphile emoyeni awumtshele isigebengu njena manje uhle nomuntu wazathi ngeke udivorce naye uyakushaya futhi kwenzeka zonke izinto enhlizweni yakho uyafa spiritually uyalimala ukholwa kakho kuyaphela usale lapho emshadweni ukholwa kwakho yini indaba nazo awumlindanga. Abantu abaningi ukholwa baphelelwe bona izinto abazenzile niyazwa bathandekayo. Bakutheliza kwayo ukhuluma kanje ngitsheliwe kwathiwa ubokhuluma nalokho ukhulume nalokho ukhulume ubasiza abantu abasha ubatshele nangempilo yakho niyazwa bathandekayo ubatshele nangantoni nangempilo yakho ngiyakutshela ukuthi nakalondolozwa yisu lenkosi ayikho into enye eyaba namandla empilweni yami eyadala ukuthi nje ngiphile ngize ngiyoshada izwi lenkosi futhi ngangayicabangi lento kanti uNkulunkulu wazangitshela ukuthi lokhu kanjena kanje yonke into ibuzeni uNkulunkulu akekho umuntu ongakubuza kuNkulunkulu niyezwa bathandekayo. uNkulunkulu methi sihambe yakhona ngefu hamba noNkulunkulu methi ima methi qhubeka kuza ukuze ungazidaleli inkinga zokucela imithandazo manje okufisa ukuyilalela manje ngomthiliza kodwa ndoda sikwenze njani Nkosi ngiyashawa baba Kumele